Mashelela TV. Right mntaka basishela ngisho ukushelela lapha kumashelela TV. Obingelelayo uvusi umfaka Dlamini. Bathi ke uMr Beautiful usona nazo zonke idudla ngisho ngabuza ngesangakini. Siyakutshela ukuthi ngiyamazi umavusana. Njengamanje uhlelo lakho ubuhle besintu kumabona mude kwakho umashelela TV sesikhona siphakathi sihleli sinethezekile sibiza wena nomngane wakho nomakhelwane wakho kanjalo futhi nesihlobo sakho ukuthi bahlale phansi balalele noma babukele lapha umculo wesicathamiya suletha bukhoma sivulela uhlelo ngeinsizwa ezidabuka phansi eBreakville ezaziyibambe lapha ya Endwele ngonyaka ka2019 Breakville Green Lovers zazishaya ingoma eyinkiyankiya zithi ke inkiyankiya kanti basuka kuzona ngoba sikulethela umculo kaXothoza asizolibazisa siyahamba sinikeza umculo senze umculo kahle ekhaya unethezeke mase kwiBreakville Green Lovers sishoda lapha phezulu futhi eGoli silalela lapha insizwa zeNordic Boys ezibona lapha ubongani umfoka phakathi nazo zayidlala bukhoma eGoli lapha kwelinye lamaholo umcimbi obathi uhlelo lapha ya iJozi FM sikunikeza umculo kube mnandi ingoma phezweni kwabuno baba kwabuno baba kwabuno baba owayebuso politi futhi enyawe notile kahulumeni kwabuno baba kwabuno baba owayebuso politi futhi enyawe notile kahulumeni lo baba wayenonkosikazi anyene ndodakazi wahlulwa kuzibamba waphindezenteli unina wathi imayithi oba usobashuba ayisika ayekaya lo mntwana wahlulwa kuzibamba waphindezenteli unina Hey,
imali sayithi Hansaje, hayi wesikenzakaba
Get your slave off. Salute. Heads off. Salute. Heads off. Before uniform guards.
Abantu laba abakithi Pasito my
Majaji. Ako na wala lang. Yo, Majaji, group number 19 le Ulo the King Boys. Kita blok tinaba 19 kate khona. Akan sumela na milu. Akan sumela na milu. Personality. Bobe. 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 Zilandela lapha ingoma ephefili green lava njengamanje siyakudla ngawo umuntu lokatothoza sibheka lapha indawo bathi ise Youth Valley sidoka lapha ithu elisha Youth Valley insizwa lapha
khona futhi ngithi ke ingane ngabonga uCastle noma ke ngingeke ngiqiniseke ukuba angikaze ngifike kodwa ngenxa yomculo weSicathamiya siyohamba sihambe mntaka basiyoze sifike endaweni uhlelo lakho ubuhle bube besintu inhle lentombi madoda yankumbuzo tandewa inhle lentombi madoda yankumbuzo tandewa yokhala njalo ngothandiwe mina yokhala njalo ngothandiwe yokhala njalo ngothandiwe yokhala ngempela yokhala njalo ngothandiwe yokhala ngempela mina yokhala njalo ngothandiwe yohlala njalo mina yohlala njalo ngibalisa wabuya wena tandiwe ma wabuya wena tandiwe wabuya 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 tandiwe Tandiwe, nangiselapha ngishiya khona. Tandiwe, nangiselapha ngishiya khona. Tandiwe, nangiselapha ngishiya khona. Tandiwe,
Abafana bethu bayajabula ngengoma. Suka awubona lapha intombi ishekezele ihamba phezulu phambi kweyinsizwa zayo ithibelisha uvali kade zisho namhlanje lapha zithi uthandiwe. Njengamanje sibhekisa amabombo phansi le endaweni ekude sidodela futhi lapha ya iphuphuma love minus kanti mayiphuma iphuphuma love minus ngeke usangibone ku TV yakho uzobe sengabe ngayo sitha ngani. Asihlangane futhi ngesonto elizayo ubona umsakazo wakho nomabona kude wakho lapha uMashelela TV sinikeza umculo Isicathamiya umculo ohamba negazi umculo ke lo owamanono umavusana uMr Beautiful uyahlelela noni ubesoko yeno ningomlibe wasekhona uthi ndizamba nekatike awuyoni siqoma hangakanani namanje semthande awumazi ubesoko yakhala baba nyakhala baba nyaka baba nyakhala mina baba nyaka kana matulu kukeka matolo pambi kwakho baba nyakhala baba nyaka baba nyakhala baba nyaka kukeka matolo pambi kwakho ithethe
asisukumene Sonke badabasha Masifutu kusipata Sizopepa pepa kulesifo Sotatsi Masifunde katesifo Sotatsi Esisimkuse yatatelana Uma ufuna ukuya ocansini sebenzisa ikhobodo Mashelela TV.